Sanibonani, my name is Andile Ngwane. I am a friend of Umakoti, and today we are gathered here like Kaya KwaZama to celebrate uthando lwababDube, uAndile umkhwenyana wethu wey'nkomo, and experience this love that this beautiful journey that they've had. Sisemandawe ke namhlanje, sihamba ney'ntombi zesigodi ezinhle ezigida kahle, and today you're gonna witness the true essence of being African and being Zulu and being beautiful. Keke sisi, siyakubongela ngathi uba uNkulunkulu on this journey uncoverishe nje nomyeni wakho, konke kuhambe kahle, siyanithanda. Igama lami nguNomthandazo Mbonambi. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu ngokuthi enze lolu suku libe possible. Ngithanda ukuba grateful nje ngakho konke uNkulunkulu akwenzayo nokuthembeka phezu kwey'mpilo zethu nomyeni wami wey'nkomo. And nje ngithanda ukubonga i-support engiyitholile from my family and friends and from umyeni uDube nomndeni wakhe as a whole. I'm looking forward for usuku lanamhlanje ukuthi libe impumelelo, lube luhle, ligcwale injabulo nokuthula. Dube limthende nizwakele. Emile amadoda ekelile, even in my next lifetime angeke nje ngihesitate guys ukumqoma again. Uyindoda eyishumi iyinye. Ngiyabonga ngokungithwala nokungithanda kwakho ngaso sonke isikhathi nokungiseka. Ubudoda bakho angibungabazi, ubudoda bakho ngiyabazi. Ngiyakuthengela impahla, ngiyakwashela impahla. Ngicela mwami bakwangiphethe kahle, nguwe wedwa, akekho omunye onjengawe, nguwe wedwa mama. Ngicela usume mwami bakwangiphethe kahle, nguwe wedwa, akekho omunye onjengawe, nguwe wedwa mama. Ngicela usume mwami bakwangiphethe kahle, nguwe wedwa, akekho omunye onjengawe, nguwe wedwa mama. Ngicela usume mwami bakwangiphethe kahle, nguwe wedwa, akekho omunye onjengawe, nguwe wedwa mama. Ube lento ngibona ingekho themba lami, ngiyabonga wangibezelela ngingenamali, ngiyathanda. Ube lento ngibona ingekho themba lami, ngiyabonga wangibezelela.